Kulukutu. Awu. Wakulukuteka umagulukuteka madoda. Cha. Khona into engifuna nje ukuyicacisa. Ngiyangizwe umuntu uma ngabe mhlambe efikile nala mina esigohlweni. So baba Mkhulu la enkanini. Sengathi kusenkanini ngoba lapho ngithola khona ngenza khona enkani khona. Ngulwele impi yakho ngiyiqede. Mkhulu UKhoza lo. Lena ke uhlelweni engilwenzayo ubuhle bethongo TV. Angifuni ungayicacisi kahle hle lento le. Ngifuna sikhulume ngento endala esibukeka sengathi uma ngabe abantu noma belaphi bendabuko uma beyenza kuba sengathi bayayi-introduce, kuba sengathi into abayithulayo abayifakayo kubantu, kanti into endala okhokho bethu bebephila ngayo bebeyisebenzisa. Lokhu isigubhu lesi, isigubhu lesi yabo u-empty la isigubhu lesi. Isigubhu lesi ku-empty lokhu isigubhu. Isigubhu kunesimehla ke la. Makuyi-empty sithi isigubhu. Nize la kunamafutha la. Amafutha ezilwane ala. Ngisho ukuthi amafutha lawa la ayasebenza kakhulu. Yabo? Kuyakhala. Isigubhu lesi. Isigubhu lesi. Lento yesigubhu ngifuna ukuyichaza ke namhlanje. Ngifuna noma ubani eyizwe le yesigubhu. Lezi esikuthiwa manje zigcwele umhlaba wonke, ayikho inyanga engazenzi igubhu nana. Isigubhu into endala. Okhokho bebephila ngezigubhu. Zingakababikho lezi igubhu lezi. Zingekho lezi igubhu lezi ezikanje. Umuntu ebethi uma kungukuthi mhlambe ubambe inhlwathi, ngalekise nje ngenhlwathi. Ngoba amafutha ayave balekile ukuthi ube nawo amafutha enhlwathi. Ubengawathathi ewafake esigujini sesiminofu ngoba amabhodlela bengekho. Okhokho bebengenawo lamabhodlela lawo. Izinto ezizigubhu ekanje. Kuphela lonto bebebhoboza amaswela. Uswela lamakhosi. Ume nobuhle efuna ukwenza ukuhle kumnandi. Uzobhoboza uswela lapha phezulu enza amasi ewafake khona. Ngeke ukudla. Ngifuna ukukhuluma ngesigubhu. Lesi wena kufanele usithole isigubhu. Engifuna ukutshela ukuthi kungani kubalula ukuthi ube nesigubhu. Uma ngabe sesibhobozile lento uzofaka khona amafutha. Uma kungukuthi mhlawumbe ubamba amafutha ensimanga, amafutha ensimanga ngiwasebenzisa kakhulu mina enganeni noma kumuntu okuthiwa kezwa emadlebeni, ngithatha amatebhe ensimangwe, ngithatha amatebhe ephotho. Kube sengathi mhlawumbe ngiyawasho ukuze ngizowacontsisela endlebeni, ngiwacontsisela endlebeni ngoba ngisuke ngiwafake ezigujini ezikanje, ezikhona la ekhaya, ezigujini ezikanje engenza izinto ezingamatebhe nani. Ngifake lezi igubhu lezi. Ezikanje. Nawo nje amanye ngiwafakile la awenhlwathi lawa. Awenhlwathi lawa. Ngiwafake lesi sigubhu lesi. Ngikhuluma ke lana ke ngokhokho ukuthi bebengenawo ubona la mabhodlela lawa kanje. Ngizofaka umuthi nje la. Makuphela lokho kunendoda ehlala lento le. Ngizothi uma kuphela ngiyibeke lento le. Lesi sigubhu lesi ngiyofaka khona umuthi. Nazi igubhu. Uyabo kuzigubhu lokho. Ilokho esikusebenzisa lokho kwafika nabasentshonalanga ukuthi uma ufuna ukugcina into igcine esigujini esikanje. Ayifiki lento yesigubhu. Lezi esikuthiwa manje ezomdonso. Noma imuphi umuntu bethi uma ngabe bambe inyamazana efuna ukubeka into okukanye mhlawumbe useyihlinzile inhlwathi.
usezosomisa isikhumba senhlwathi mhlambe bese yasiqothe uma engasifakanga osweleni uzosifaka kuphi okhambini mhlambe bese efaka uboya kwevondo efake ihleke zezinyoni ezithile nezihlahla ezithile ukhanda ini lapho iziko lezilwane ukuthi uma ngabe efuna ukuthi isilwane esifikayo noma izilwane zakho ukuze zizwane inkomo zimbuzi nani uzoyithatha lento eyoyishisa phakathi nesibaya noma egcekeni ke le noma ikuphi lapho kwenziwa yini lokho umuntu ofuyile umnumzana ofuyile kwakhe imfuyo yakho uma ngabe iphuma ihambe endaweni uma sekusikhathi sokubuya mhlawumbe uzoyiphumbila noma uyoyenza nekhaya ibuya yonke ngenxa yeziko kusaphilwa ngani ke ngemfuyo uma engayifaka ngalapho lento uzoyifaka esigujini ufuna ngizwe kahle uzoyifaka esigujini ukuze enze iziko lani na lomnotho ehlale nothile ngoba uhlale nothile phela umuntu oneziko lemali uhlala unothile uhlala right umuntu neziko nabo ke bebenza isiqiniseko sokuthi baba neziko lemfuyo ebeneziko lani lemfuyo ukuthi uma ngabe imfuyo yami ngifuna ihambe kahle fanele ngishise ini iziko hayi ukuthi isigubhu into efika asifiki nje isigubhu asifiki isigubhu uma ke sekunento ebizwa ukuthi imali asibize ngenkomo nasesigohlweni sesithi inkomo ke kodwa asiyinqabi ke imbuzi umuntu umethi hayi ngisiza nginembuzi nani asiyinqabi imbuzi bese kuba sengathi isigubhu into efikayo leye izigubhu zokuthi usukuzonaka ibusiness nani cha akufiki lokho ayifiki lento le isigubhu asifiki nje isigubhu noma imuphi umnumzane ubethi uma ngabe enza into yakhe fanele ebenanalo uswela ukuze ezokuthuma ngabe enento ebalekile lana usukugcina into ebalekile yesizukulwane nesizukulwane la into esuka izogcina ini na umcebo wasekhaya into engeke iziphele kuyekeke lokho ngiyakwenzela nje sibone ukuthi njengoba kulana lokho kufakwa izinto eziningi la hayi ukuthi lento uma ngizoyifaka uma bengithanda futhi bengingakufaka la ngididiyela ngikushise makufanele ngikushise kodwa ngenxa yokuthi lokhu kukodwa uswela lokhu njengoba kuthi uswela lamakhosi kuyawuvusa umuthi lokhu kuyawuvusa umuthi kwenza umuthi ukuthi uma ngabe ufakile la ungasheshi ube njalo manje usuxubile ohlanganisa ndawonye ngoba sekunomunye umuthi othile nothile akuseza ukwenza njani na akuseza ukusheshe uexpire akuzukufana noma uma ngingakuthatha nje mhlambe ngikufake kulesi sigubhu lesi kodwa bengingakwenza uma uthatha mhlamba ngifuna ukwenza lento engifuna kuyenze bengingakufaka la kodwa ngoba khona lento okuyenzayo lokho khona lento okuyenzayo isigubhu sikhuluma ngalento uma sikhuluma ngani ngesigubhu okuyinto endala okhokho beba nezigubhu ukuze imfuyo yabo ihlale ikhona umezwile ukuthi kubanjwe imvubu mhlambe kwesinye isigodi khona nawo amafutha emvubu uzohamba eyothekela awezukufakwa kulesi sigubhu lesi noma lesi sikanje noma lesi sigubhu lesi sikanje uzofika ethi hayi bengicela mhlambe umuntu othile ngithelelisa amafuthane na emvubu uma emthelelisa amafutha emvubu azofakwa kulesi sigubhu lesi useyowakuzena useyowachathekela esandleni egcoba isitela seinkomo esiccobe ifika inkunzi ithi mhlawumbe usewathakile njalo mhlawumbe usewafakilwa sewathakile mhlawumbe wafaka odumba nani wafaka umvemve khona lenyoni le eyayilokhu ithi kanje wafaka amatebha khona into yakhona ivele ithi nje inkunzi ithi kuphuma inanguzana kuphuma amankonyana ifika inkunzi ishiya inkonyana ifika impongo ishiya izinyane
khulunywa ngani ukuthi lo muntu lento uyifake kuphi uyifake la esigujini okuyinto endala isigubhu ngifuna ukuyigcizelela le akuyona ukuthi ngoba kusuka ukuthi abantu sithwele nabantu siyabathwalisa kuphela sisuke senzele ukuthi into yakho akube nento wena oyipraiseayo akube nento wena oyikhulumisayo naye njengoba esuke ibekile la ubesuke ibongela umuntu omdala ngalezi ekhathi besuke ezoyibongela ukuthi hayi njengamanje ngifuna ke kukhande ukuthi ngifuna inkomo zizale la ekhaya inkomo ngifuna izale ngilandile ngihlanganiselana madoda ngifuna inkomo zizwane mhlawumbe efako sewofaka kovuka ukuthi phela lamafutha evuke lawo mafutha emvubu lawo awuzokuthi uma ngabe sebhixa lapha enkomeni esebenze noma embuzini mhlawumbe noma ezihlabhini noma kuyezimvuyini noma kuphi kodwa nje kuzale kwande lapha ke mase sikhuluma ngala sisuke sesilanda ini sisuke salanda yona imfuyo la ukuthi uma ngabe ungikhokhele nembuzi ngizoyithatha ngiyibike ngithi hayi sibanibani inkomo yakhe kodwa unginikeze imbuzi sibanibani unginikeze sithole usibanibani naye inkomo yakhe mhlambe ngiyibala imali esigodlweni ithi hayi naye imali onginikeze yona into endala isigubhu akufuneki umuntu ekhuluma mina Mkhulu ngifuna lezi zinto ezifikayo lezi angazi noma uyazenzani nawo lezi zinto ezifikayo lezi ezitrendayo igubhu hayi ayifiki lento lena ayifiki isigubhu sidala isigubhu lokho masikhuluma ngokuswela lo lwamakhosi ludala awukho umuzi obungenayo into ukuthi uma ngabe kunento ethile umuntu megula bazocinga ukuthi imapha amafutha angamsiza iziphi insizwe engamsiza yini engamsiza leyo nto uzoyitholila noma ikuphi noma isokhambeni ngoba nazo inkamba ziyenzeka hayi into engenankinga leyo bekuthi hayi ngifuna lezi zinto ezifika mina Mkhulu igubhu ziyatrenda uzobasho nabanye osibani uzubize nezinye izinyanga bela bendabuka abanye uthi hayi osibani azenze igubhu ngiyasifuna nami cha ayifiki lo usuke ufuna vele into eyidingayo umuntu uma kunento ufele ingenisele imali ukuze ungashayeki ukuze ungawi munesigubhu awuni uthola isigubhu sasebenza nje kahle wageza wacaba safaka isigubhu egazini wafaka inhlahla kwayiyamaniseka kanje nethongo lakho wena bese uba ukuthi nje amakhehla wenze be right izalwazi zibe right ekhakini bebe right izinto zakho ke seziyaqala ke ziyahamba ngenxa yokuthi lokho vele usuke ukuhambise ekuthenini kunjani na kuhambisane nani nehlozi lakho lelo lisuke likubhekile ukuthi hawu sibanibani senalento le hawu sesofika sihle lapha sesofika sihlamasi lapha hawu sesofika sincinde lapha odengezini ibiza abantu abadala inkunzi balanga iyabadonsa befike ngononina inkunzi malanga ibefike ngononina into endala isigubhu ungahamba ubuze bani ufike ubuza ukuthi Mkhulu UKhoza isigubhu into endala yebo ngiyavuma nyasho futhi namanje ayikho inyanga eyothi yona introduce indaba yezigubhu yoba inamanga ngiyiphikise ngitshela unamanga ayikho lento eshawa kwena waqala ukwenza indaba yezigubhu ngiyitshela ukuthi unamanga akwena waqala ukwenza indaba yezigubhu unamanga nje ubukhuluma ngezigubhu unamanga kwena wafika nazo mhlambe bakhona ko sobafundisileke ke akunankinga lokho nathi siyafuma siyothekela ulwazi sifunde sikhokhe inkomo yokufunda igubhu nokuthekela imithi yakhona hayi kodwa ukuthi isigubhu safika nawo ungaqamba amanga into endala le noma ungesiyena umelapho wendabuko noma besuke ngesiyena umelapho wendabuko besuke ezothatha into eyigcine la amafutha athile eyigcine esigujini osweleni lwamakhosi eyigcine khona la lento kuthiwa yini uswela kulokuthi ngiyanqamuka lapho